day 2 up until day 21. So ku day 1 une scripture sakhe. Yeah, lo simfundayo Sorry ukuphazamisa. Uthi ilanga nelanga lizoba ne scripture sakho. isithandaza ngaso. Sithandaza ngazo. Okay. Kufanele yona ibe secret. Yabo, because let's say uku working environment. Yabo. Unama colleagues. So uyafika wena uya announce. Yeah. Ukuthi hey guys ningangiphazamisi. I'm fasting. Fastil. iBhayibheli lithi kufanele kube icloset yakho. Amen. UNkulunkulu uthi kumele simsabe. Yeah. Ufuna ukumdelela yena. Hayi khona ushona So uyayithola iAnswer ka 67 minutes. Hey sawuthola futhi now 16 now ukholo la ukhona. Awukholwa ngamehla. And leyo nto into edeclare in the British Empire. Izotshela iAfrica, South Africa uthi yenzini. Awumude isitory somkhovu. Ngizothi asiside ngani isitory somkhovu. Ufuna usilinganisa singajoji isikhathi somkhovu lo singajoji isikhathi sezwi umkhovu. Kupho kiko. Sesizwe. Siyongena mawungena vela ubalekile kakhulu umkhovu.